nokubuza nje lo mbuzo ombalo mfowethu siyabona impela mawusufika isiteji usufika yebo uthunywa anzange phezulu usuthunywa hayi so le energy ufika lapha hayi ngiyabona abantu ufuna kuhlanyela phela ngikuthanda ukuba manje abantu ngekho ngikuthanda ukuba akekho phela umuntu ongathanda ukuba ingakho nje bengathanda ukuphefumela abantu abancane befuna ukuphefumula so siyathanda ukuba abantu amakhaya njengoba-ke nazi ukuthi isikhathi la sisho kwenzithi umuntu nomuntu wakhe abe ukhona umuntu ofika wama naqisha ongowakho eyi kodwa uzozama uxosha afikanga nje into eyenzekile unqatsheliwe ekhaya kwathiwa angahambi ngoba uphela uzibele emsini kanti okusho ukuthi kusengane sabo sithi manzi ulala mdlini akuyona ingodlolo amafishane emfokosha ngifuna ukubeka lokhu yazi njengo-MC Famous ngiyafisa nangenilanga ukubona ungena nebheshu lesiteji ngoba phela uyiduli uyinkunzi hayi sekuseduze ya bethu ngizobonga nje kwethu zakwethu nawe ngathi futhi umiziki yakhe angibonga kakhulu ukuthola le thuba silana wadlala kwamasho ngithi nje angithi qabqa imibuzo emibili emithathu kwaqosha mhlawumbe ngokuwena ngokwezothando mhlawumbe sewushadile ngoba ngiyabona intokazi ezinhle lana zikhona okanye-ke kukhona lapho sobone khona mfowethu just for ukusilandisa nentokazi ezizazi ukuthi hayi kodwa-ke iringa ngiboni nabantu bebejabule hayi okwamanje hayi usabheda mfethu ngabanye amazwi osisi bamo-welcome hayi bavulelekile mfowethu bayibona njengane nje kwalokho thatha nje ithuba bethu ngibonge nje umcimbi omkhulu kangaka nje nohlelile ngibongisana-ke nabakwadladla kwaba ngabanini insizwa le ngithanda kakhulu iculo lamaskande futhi kuthiwa kakhulu asihamba amaciko onke ngiyathokoza ukuthi-ke nje kube nomcimbi omkhulu kangaka naye lapha khona ngiyathemba ukuthi uyajabula kakhulu so ngisibonga kakhulu kumadodana namadodakazi ukuhlela-ke ukuthi angathi abaningi babesekhule bese eyakhohlwa ngokwenza abadingi siyafisa ukuthi-ke ibhizinisi yabo yebusha ikhule kakhulu bafowethu ukuze besiqasha njalo esiholela njengabanye ngesiteji ngizodlula nje ama-artist amabili kusuka manje bese ngiyangena ngiphethe ingoma engidume ngazo ikhona eyodwa engadumile ngayo ngibekushaya okokuqala nqala engakakhulu ngibekushaya okokuqala nqala aze ngishaya indawo akazidlale ngisho emsakazweni akazidlale ngisho ekopini thizeni ndawana thile izokuqala lapha esiteji nje dedela ngathi-ke sesimnambe nakwi Voice FM ufike nje sokusakaza sihlala nawe noma i-hour nje ukulonke hayi phela zonke iteshi kwethu eziningi amafana Voice FM siyabonga intokozo sithi nje siyabonga kakhulu Mashelela TV sithi thank you siyabonga Mashelela